Salmon. Jika mau bersuma, show sekonde zoqala ngaso sithi bengibheka ngobeni nyama. Ihamba kanjena. Bengibheka ngobeni nyama ngayidla. Oh yes. Ya ithi maselo ilahla ngina sengilungisela umthojo kwakhe sinokuthoba. Ngikuqa amadolo ngithi baba. Uniyalazi iqiniso. Sebekhulumile baqayeda ngithi baba. Uniyalazi iqiniso. Bathi uciko okuhle ukuhamba kabili kwamungana ngibonanga lokho. Ngisho umngane bengitshena konke ngami. Yasengijikele yasengibheka ngobeni inyama ngidla. Ukulubanga nezibi yaze kwembule kwebeza. Sekungozi makhazi ngiyami isahlangana namathambo usuzwa ngiphinde ukuthi yena. Kodwa sabambele imazwi nakho ukuthi ngamhlisa. Usabalisa khale zethi nebeza athi ngamhlisa. Bengihambe emphakathini ngibingelela bengifela ngamathe bengibiza amagama. Babona bangitshela zamboqo bathi ngiyathatha. Uthathe ngale ncwadi nomlomo obomvu hlezi phethe. Ngiyayibhuqa amadolo ngivule leyo ncwadi nomlomo obomvu ngithi baba. Unalazi iqiniso. Zethi nebeza yonke ngithi baba. Unalazi iqiniso. Elami iqiniso khona ngane nofakazi. Inyanga mbubu yakhipha igama lelo tasumngane osondelene naye. Mdalozo nomhlaba ukuba isiqalekiso kwawonkulu esesehlele kimi. Seqhamule baba. Naku bengibheka ngobeni inyama ngayidlanga. Sengifike inhlamvu ebusuku wamisa ngembaba bathakafe umthakathi ngisasi noma yikho lami la kwavula ingane ngamakhelwane isibonga kimi bedinqika isidumbu ngamakhelwane isibonga kimi sizakala indaba nibone ingqobe engabashumayela impisi emboze ngesikhomba semva kade abazi ukuthi impisi emboze ngemboze uma lomlilo kazomani ngiyakithi baba uniyalazi iqiniso ngiyakithi baba uniyoliveza iqiniso nakho bengibheka ngobeni inyama ngadlanga ngiyabona